Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu review. Lena inhlonipho ngamakhosikazi noma ngabadala ubaba Mseleku ku-husband lana amakhosikazi akhe umacelo mayeni Makhumalo mangwabe. So kune-comment ehlezi vela kule channel engicabanga ukuthi mhlambe yiyo le yenza ukuthi ngenze le video ngoMakhumalo nokuhlonipha. Ake ngithi nje yes, ekuhlonipheni uMakhumalo uyahlonipha. Uyahlonipha lokhu nje okujwayelekile, inhlonipho le ngicabanga ukuthi wonke umuntu kufanele ukuthi abe nayo. Yinye kuphela-ke mina hayi wena, mina le engayivumi leyo kuvuma yonke into ukuthi kuthiwa inhlonipho leyo, hayi leyo-ke cha, ngiyayiphika. Leyo kuhlonipha, yes, ngiyavumelana nabo bonke abathi uyahlonipha ngizokutshela ukuthi lokho ngikunaka kuphi. La mangibuka Uthando Nes'thembu season 5 engibuke kahle, u4 ngisawubukanga because ngiyaqhathanisa izinto eziningi. Ikhona lento ukuthi umuntu mayicasukile nje wonke umuntu ugcine sekuphuma amagama alumelayo, noma mhlawumbe abantu mabephambene ngenkulumo gcine mhlawumbe sekukhulumeka ngendlela eseceleni. Hhayi-ke Uthando Nes'thembu mangibuka season 6 no-5 ayakafiki leyo ndawo kuMakhumalo, noma zikhona iy'khathi la abashedi khona uthola ukuthi uyabona ukuthi ugudla bani, uyabona lokho ukuthi umuntu uyamgudla, ngihleze ngikubonayo lokho uyakwenza futhi kaningi, kodwa ukukhuluma cha, uyibambile inhlonipho ngokukhuluma. Ngokukhuluma uyibambile inhlonipho because la amanye amakhosikazi lukushelela ulimi kumacelo ukuthi hayibo, kodwa leli gama likhona nje leli, yabo into efana naleyo. Noma yeni uyakwenza lokho, noma ngabe cha phela uMangwabe-ke number 1. Masithi ubaba Mseleku-ke yena angazi ukuthi kusuke sekwenze njani. Mayekhuluma ngonkosikazi angekho uvele nje ekhuluma ngathi ukhuluma ngomuntu okude le ongamazi, ubuye ungasayizwa inkulumo nawe uze uthi hayibo shuthi la makhosikazi kanti kanjani. So kule ndawo le yenhlonipho uyasala yedwa uMakhumalo, ngisho ukuthi yena uyahlonipha le yenhlonipho nje elindeleke kuwona wonke umuntu. Engiyiphikayo ileyo muntu ozothi thina sithi uMakhumalo lento ayivumile ayisiyiyo, masuthi wena phela uyahlonipha, akusiyona inhlonipho leyo. Leyo ukuthi uvuma into eyiphutha ayihambisani nenhlonipho. Akusiyi inhlonipho leyo. Le nhlonipho ukuthi nje umuntu umbeke kwi-level yokuba umuntu njengawe, ukhulume kahle naye, noma esho into ongayithandi ukwazi ukuthi umu-address kahle, ungafani nami. Ngoba mina mase ngibona nje ukuthi into leyo ishoyo asizuyiqeda kahle inkulumo, ngiyakunika i-option esheshayo ukuthi hayi-ke now option 2 senze njani. Mangibona ukuthi hayi le nkulumo le ayindawo, mhlawumbe singayiqeda ngenye indlela, ngithi now option B, option 2, uyabo. Isuke isiphumile-ke inhlonipho isihamba kude-ke lapho-ke sengithi phela ngeke ngilobe ngikhuluma into eyodwa, yabo, umuntu ofana nami. Kanti uMakhumalo siyambona ukuthi nje ake sithi uyakwazi ukuzibamba ngoba sibuka i-TV show, uyakwazi ukuzibamba. Lokho esingakubeka njengenhlonipho ngoba la amanye amakhosikazi hayi masusho into engazwakali bayaba nawo amagama aseceleni mase sithi awu kodwa ubesengazisho lokhu, uyabo. Uthi kuMakhumalo-ke alakaveli lelo side, kodwa lelo kuvuma yonke into mase nithi i-respect leyo, hayi angaze ngize ngizwe, abasifundisanga-ke leyo, bayikhohlwa-ke leyo-ke but yenhlonipho esikoleni abasifundisanga yona, nasemakhaya basifundisanga ukuthi sivume yonke into mase kuthiwa-ke i-respect. Hayi niyayixova-ke lapho niyayixova. Ukuziphatha, yes, ukuziphatha
Ukukhuluma futhi 100% ukukhuluma because ziningi izinto ebengiyiphointa out mina ngithi hawu kodwa ubaba uMseleku wayekhulume kanje ngamakhosikazi akhe ngingasa-understand. Noma Cele wayekhulume kanje ngosisi bakhe nginga-understand. Noma yeni evele ebuye ethi nje ushidi ngingasathi hayibo. Ushidi manje ususuka ushidi. Hhayi kumangabe ngicela nje ukuthi eyanesi sivele siyishiye. Ekanesi ngicela ukuthi siyishiye ngoba yena iyangihlekisa kakhulu asiyishiye. Umakhumalo oyibambile lapho. Kodwa kulaba abazothi wayalwa ukuthini ayi ekhaya awuyalelwa ukuthi uvume yonke into azikho lezo yiyalo lezo shuthi emakini-ke emakini kodwa phela yabo nakho sengiphika nakho emakini mhlampe-ke ezakini iyalo kuthiwa vuma yonke into hhayi okunye-ke mhleze ngisho kusame ngiphuza itiye mhlawumbe ngizokhala kabi ngizozwa umsindo ongomnandi lapho. Okunye ngihleze ngisho abantu esikhuluma ngabo kule channel bonke siyabahlonipha namakhosikazi kaMseleku ngiyawahlonipha. Bengizoveza nje ukuthi kule comment yokuthi uMakhumalo uyahlonipha ngiyavumelana nayo. Ningaze nithi njalo ngiyayiphika. Uyahlonipha uMakhumalo lokhu kwendalo. Kodwa le yakhe yokuvuma into yonke ayihambisani nenhlonipho akusiyo inhlonipho leyo. Leyo nje enye into nami okunye okuseceleni umuntu mhlawumbe omunye usuke enzela ukuthi kungabi nomsindo mayivuma yonke into ngoba nami ngiyakwenza lokho mangibona ukuthi hayi lo akusiyo umuntu ukuthi ngiphikisane naye ngidebate naye ngivele ngithi right right ngiyayibona lento eshoyo ngisuke ngiyiqambela amanga ngisho ukuthi ukhuluma ngisuke ngisho ukuthi ukhuluma into engekho manje anginaso isikhathi sokuthi nami-ke ngisikhuluma into engekho sonke ngivele ngithi right isale kanjalo-ke futhi ngiyazi umuntu uyabona ukuthi hhayi lo uyavuma nje ngoba ekudelela into efana naleyo ayisho ukuthi sengiyahlonipha leyo nto ngisho ngenzela nje ukuthi hayi bo phela lo sizohamba size sifike eCape Town sibe sikhuluma into engekho ngivele ngithi yebo ku-right lokho ngiyakubona ngale ndlela osho ngayo ngingasasho lutho-ke le akusiyo inhlonipho ubhuqa futhi sokuwukubhuqa nje kwesinye isikhathi kodwa leyo ukuthi umuntu nje umphathe kahle ukhulume kahle naye noma eshone eceleni umtshele kahle ukuthi hayi no lokhu kunakanje mina angikuthandi kanje inhlonipho-ke leyo. Ungabi futhi namagama ashelelayo ngoba abantu cha bayakwazi ukuyimama nawo amagama ashelelayo kusuke omunye umuntu enziwe ukucasuka hhayi ngoba engasahlonipho kwangempela. Leli zwi leli angazi noma limnandi noma linjani sengikhuluma nje ngoba uthi angikhulumile ngoba phela manje abantu babuye bengiphoxe bethi ivoice yami yimbi manje ngoba ishile nje angazi noma ngikhulume yini imnandi mayishile ngizokhuluma phela mina.